uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyathanda ukubingelela abazalwane bonke, ngibingelela abefundisi, omama befundisi, obaba abakhona phakathi kwethu, omama, intombi nezinsizwa, ushayelayo insimbi, uSunday School kanye nomphathi wohlelo. Sithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ekseni osenzela umusa namhlanje wasikhumbuza ukuthi size enkonzweni ukuzomdumisa. Sibonga nje leli thuba asipha lona, akuyanga ngokuhlakanipha kwethu, akuyanga ngoba singcono kunabanye, kodwa kube umusa. Kubalulekile ukuthi uma umusa ufika abantu bawubambisise, ubambisise umusa ube ikhali zabathembu. uJesu Kristu inkosi. Siubambisise umusa abazalwane. Isikhathi esiphila kusona sibi kakhulu namhlanje. Sibi isikhathi esiphila kuso. Umpostoli Pawulo omile waqaphele ukuthi umi kanjani. Sibi isikhathi esiphila kuso. Siyathanda ukubonga uNkulunkulu ngokubona ubaba ekhona phakathi kwethu. Ubaba Mbuyisa sizwile ukuthi ke wangaphatheka kahle kulezi insuku, kodwa siyathokoza baba ukubona ukhona phakathi kwethu. Siyamdumisa kakhulu uNkulunkulu. Sifunda ke bazalwane uNomelu chapter number 14 ivesi lesishiyagalombili. Mhlawumbe bese sithatha umugqa owodwa kwelesishiyagalolunye bese siyabhalansisa ngabasefeso besithathu. Sibuke khona ivesi elilodwa futhi nakhona. Mhlawumbe bese sizwa uNkulunkulu ukuthi uthini phakathi kwethu. Ngimfumene Jesu ensukwini ngizohlala ngiyakholwa-ke sesivulile. Siyabuka ke bazalwane uNomelu chapter number 14 uvesi 8. Uma uJehova esithanda uyakusingenisa kulelo zwe, asinike lona izwe elivame ubisi nezinyosi. Nani ke bese ethi kodwa ningahlubuki kuJehova. Sime lapho ke ku9 asezokuqedela-ke.
Esesibuka abaseFesu sithe abesithathu ivesi leshumi. Bazalwane ngejile uPhilip obisa kakhulu. Philip chapter number 3 verse number 10. Uthi-ke ukuze ngimazi yena namandla okuvuka kwakhe nokuhlanganyela ezinhluphekweni zakhe ngimfuze ngokufa kwakhe. Ake sikhuleke. Egameni likaJesu waseNazaretha, siyabonga nasekuseni namhlanje sibonga ukuthi baba usihlanganisela ukuba sizozwa wena ukhuluma nathi, ngoba akekho umuntu ongaqoqa abantu kanje engakhulumi. Siyacela baba ukuthi busise inhliziyo yethu, thathe lokhu okukhulumayo sihambe siyokwenza ngoba ikhona ukusiphilisa. Sibusiseke njengebandla lakho, isigcino silondoloze uKristu Jesu inkosi yethu, uJesu Kristu inkosi. Amen. Angithi-ke la sithola amazwi lasiqale khona kuNomero zozama nje ukuhlanganisa indaba yami indaba yethu esibukayo namhlanje. Uthi-ke uma uJehova esithanda uyabusingenisa kulelo zwe. Asinike lona izwe elivame ubisi nezinyosi, kodwa ningahlubuki uJehova. Lana sithola amazwi akhulunywa uKhalebi. uNkulunkulu ukhulume kuMoses, kanti wayekade ekhulumile naphambilini kuAbraham. Wamethembisa wasethi-ke inzalo yakho iyakuba zigqila ezweni engalaziyo, kodwa emva kweminyaka ngizobakhumbula ngibabuyisele ezweni laseKhenani la kunobisi khona noju lezinyosi. Uma sebesehlaneke uNkulunkulu ukhuluma noMoses uthi makakhethe kwizizwe ngezizwe eziyi12 umuntu ozoba munye ozobamela bahambe bayohlola izwe laseKhenani, ngoba ubanikile lona, ukufungile lokhu ukuthi izwe kungelabo. Moses-ke wathatha umyalezo ovela enkosini wawudlulisa kubantu, wathatha ngamunye ngamunye baze baphelela baba yi12 u12. Bayaleza ukuthi abahambe bayohlola izwe. Bese bebuya nezithelo okuyisilifu esikhombisayo ukuthi bafikile kulelo zwe. Ngoba nathi uma umuntu ekunikeza imali ethambe yothenga into ubuya nesilifu esikhombisayo ukuthi uyithengile ngempela leyo nto. Nalapho uMoses wabatshela ukuthi-ke nibuye nezithelo zalelo zwe. Hamba kamadoda afike alihlola izwe, abuka ukuthi izwe lihle linonile linakho ukudla. Ungatshaleka futhi uma ufuna ukutshala, uyafuya uma uthanda ukufuya. Kwabona nje izinto eziningi ezinhle ezikhona kuleli zwe uNkulunkulu abathembise lona. Base bethatha-ke izithelo babuya nazo. NgokweBhayibheli-ke bathi amagrebhisi akhona bungakwazi ukwaphatha uwedwa,
bekudinga ukuthi lapha ehlombe ubeke ugodwanyana nomunye alibamba ugoda lufaka ihlukuzo lamagrebhisi phakathi ngendlela ayemakhulu ngawo nangendlela asinda ngayo. Bakubona konke lokho babuya nawo. Inkinga ke isikuyireport ke abafika nayo phambi kaMoses. Abantu abawu-10 babona into eyehlukile. Kwathi ababili babona yona lento abayibonayo laba abawu-10 kodwa bayibuka ngenye indlela. Ukuze ngimazi yena. Ngoba enye into ezosiza nakulesi sikhathi sanamhlanje ukumazi uNkulunkulu esimkhonzayo. Ubani omkhonzayo uyamazi? Ngoba ikhathi eziningi namhlanje sikhonza abantu esingabazi esitshelwayo ngabo. Utshelwe ngomlando ukuthi ngeminyaka ethize kwenzeka ukuthi nokuthi. Kodwa la uPhilip uthi kuze ngimazi. Ake ukhonze uNkulunkulu omaziyo. uNkulunkulu ombonayo. Ombonile efa. Wavuka ngosuku lwesithathu wayezulile ukuze umazi uhlanganyele naye enhluphekweni. Into esitimazayo kulesi sikhathi ukuthi uNkulunkulu wethu esimkhonzayo asinakho ukumazi. Ukuze ngimazi. Uyamazi uNkulunkulu omkhonzayo na? Ukuze kumazi. Ngoba kunamandla ekwazini lo esimkhonzayo. Kubalekile ukwazi umuntu kuyenzeka umazi umuntu. Hayi ngoba kunayo inombolo yakhe ngiyamazi usibanibani. Kanti umazi wazi inombolo. Yabona uma umuntu umazi bembuka kulezi khathi ezedlule sezingane. Buthi noma uganga phakathi kwabantu bone neso umama kubuka ngalo konakele. Makuphela lo mhlangano abahlangane ngawo sizosho isibhaxo kumina. Ngoba uyamazi. Noma uzocela into kuyena umbone ebusweni engakaphenduli ukuthi uzoyithola lento noma uzuyithola. Yini edala lokho? Yamazi. Siyamazi lo lesimkhonzayo thina. Abantu namhlanje nake sebakhonza kakhulu abefundisi. Uma kuxabana mangaxabana nje lapha neTexini kukhulunywa ngabefundisi ungayizwi inkulumo ukuthi ngathini. Ngoba angazi noma abantu bafelwa yisonto yini abafelwanga uJesu. Uma umuntu engakhuluma kabi ngomfundisi wakho noma ngesonto lakho kuseTexini mhlawumbe ungakucela nakudriver uthi driver umise itekisi content afuna ukuyilungisa. Ngoba ekhulume kabi ngesonto lakho ngoba uyakuthanda nangomfundisi wakho. Angisho ukuthi asiyeke abantu bekhulume kabi ngabefundisi bethu. Kodwa uma umuntu ekhulume kabi ngoJesu awunendaba. Uyayithulela nje uthule ngathi awukho. Ukhombisa amandla okumazi ukuthi mancane kuwena. Ukuze ngimazi. Ake sazi lo uNkulunkulu esimkhonzayo. Ukuze ngimazi. Ukuze ngimazi yena namandla okuvuka kwakhe nokuhlanganyela ezinhluphekweni zakhe ngimfuze ngokufa kwakhe. Ukumazi kwenza ukuthi umfuze. Umfuza ngayo yonke into. Sibuyele kule ndaba ke. Uma ke lamadoda esebuya bafike babona izinto ezimbili. Khona kahle kahle bayabona into eyodwa kodwa ukuhumusha kwabo kwehlukana. Lihle izwe silibonile linayithelo nazi sibuye nazo. Inkinga esibhekene nayo ukuthi laba abantu bakuleli yazwe bayizigona noma bayimdondoshile.
Sithe uma sifika kubo thina noma sikhathanisa nabo sayibona sifana nentethe phambi kwabo. Ngakho ke angeke kwenzeke ukuthi leli yazwe silihle ngoba laba abantu bazosibulala. Impendulo eqhamuka nabantu abayishumi phakathi kwalezi inhloli eziyishumi nambili. Uphakama uKaleb wama wathi uNkulunkulu mayithanda. Uma uJehova esithanda uyakusingenisa kuleli izwe asinike lona izwe elivama ubisi nezinyosi. Ngamanye amazwi noma niyibona imdondoshiya nibabona abantu bebakhulu kunathi masikhathanisa nabo siyibona thina sifana nentethe. Kodwa kuncike kuNkulunkulu wethu esimaziyo ukuthi uma ethanda uyakusinikeza izwe. Kukhuluma bani? Kukhuluma umuntu omaziyo uNkulunkulu wakhe. Nganombonile ebakhipha eGibhithe ngesandla sika Moses kuFaro. Umbonile ebawelisa ulwandle olubomvu. Futhi umbonile ehlane kungekho lutho wabanikeza isinkwa. Bomile wabanikeza amanzi baphuza. Ukhuluma umuntu omaziyo. Laba abanye babonile babona njengayo uKaleb kodwa eqondweni yabo baba nenye into. uKaleb ube noJoshua babonile naseqondweni yabo baphakamisa uNkulunkulu ukuze mazi yamazi uNkulunkulu omkhonzayo. Ngoba lokhu ungamazi uNkulunkulu kwenza ukuthi sitshele ngabantu ngoNkulunkulu wethu. Baze babuke nendlela esikhonza ngayo kube sengathi bayasidabukela. Azi mabe ngakutshela bebuka indlela okhonza ngayo bese bekhombisa ukudabukela. Nawe khona into engavuka kuthi yazi bona baqinisile ngoba awumazi uNkulunkulu wakho. Ngizothi ekseni namhlanje ake sazi lo uNkulunkulu esihamba naye. uKaleb wahamba esibili wathi uma uNkulunkulu wethu esithanda uyakusingenisa kuleli izwe. No matter ukuthi kuneyiqhaga intondoshiya kodwa uma esithanda lo uNkulunkulu uyakusingenisa. Provided ningahlubuki kuJehova. Nasi into ebalekile. Ngoba uma simhlubuka uJehova angeke sangena kuleli izwe asethembise lona. Umyalezo lo okhishwe uKaleb. Babevumelana benoJoshua. Ziningi izinto ezenza umuntu ahlubuke kuNkulunkulu. Ezinye zazo zincane. Ezinye zazo zincane kodwa ziyamenza umuntu ahlubuke kuNkulunkulu. Ma umuntu esexakiwe sekukhona izinto ezizinkinga. Kuba nabantu abamtshelayo, hey, ungaphiki ngosibani bakho. Yabona izinto mase zinjena zifuna ukuthi usethe lapha engqondweni. Khona umuntu engokuhambisa kuye engimaziyo. Wena usibani bani wangu waba nayo inkinga efana nale. Wasizwa uye lo muntu. Into ezokusiza kuyoba ukuthi uyamazi yini omkhonzayo. Ngoba bakhona abantu sihaqwe yifu nofakazi. Khona abantu ababuka ukukholwa kwethu ukuthi sikholwa kanjani. Uma ukholwa umazi omkholwayo nokholela kuye. Noma inkinga zingavela uze ungahlobuki kuyena. Ngoba zikhona izinto athembisile zona uza kuyifeza. uNkulunkulu ke khona into angakayenze. Ngicabanga ukuthi akakwazi ukuyenza. Ngizwe basho bethena
uNkulunkulu uyakwazi ukwenza zonke izinto kodwa akakwazi ukuyidumisa. Angigaranti-ke ngalokho angukho kuyingqondo nje yomuntu. Kodwa khona into uNkulunkulu angakwazi ukuyenza, ukuqamba amanga. Akawaqambi uNkulunkulu amanga. Enye into yesibili, isithembiso uNkulunkulu uyasigcina njengoba sinjalo. uKhalebu ubambe lento yokuthi uNkulunkulu wethu esimkhonzayo amanga akawaqambi. Namanye amazwi amanga awekho kuye. Noma ngabe abantu bayimdondoshiya kangakanani kodwa uma ethanda siyakuliqoba lelazo singene kulona silethi. Impikiswano ke yabankulu ngoba baze bahlukana phakathi. Badinga ukuthi la madoda atatazelisa abantu athatha amatshe afuna ukukhanda uMoses noAaron, uJoshua kanye noCaleb ngoba baphikisana la. Into embi iyona esheshayo ukungena endlebeni zabantu. Labantu bafika namagrebhisi amahle, bafika nezithelo ezinhle nama-aphula akhona. Bathi nakho esibuye nakho kulelizwe. Kodwa inhliziyo yethu iyathuthumela ngenxa yokuthi laba bantu bayimdondoshiya. Angeke samelana nabo. Bonke abantu bakwa-Israyeli bashaya uvalo uma bezwa lokho. Uma kukhona abantu abethusanayo uyashesha nawe ukwethuka. Yini edala ukuthi wethuke? Awumazi uNkulunkulu wakho. Uyaxoxelwa ngaye, utshelwe ngaye. Uma thina besimazi kahle uNkulunkulu belizophela leli verse elingekho la eBhayibhelini. Abantu abashumayela ngalo abathi uNkulunkulu usiza oyisizayo. Alikho lelo verse. Yilona verse ke abantu abathi uma befuna ukuhlubuka uNkulunkulu bokwenza izinto zezwe bathi hayi phela uNkulunkulu usiza oyisizayo. Onjani lo uNkulunkulu ozokusiza uma uyisiza wena ongafike akugade usesibelethweni udla ngaphakathi esiswini somzali wakho uze uphumele ngaphandle akondle okuncane ungakakwazi ukukhuluma ukuthi uma usumdala busuqala usukwazi ukumsiza wena uNkulunkulu ukuze ngimazi. Uyamazi yini uNkulunkulu wakho na? Uma umazi akekho umuntu ozokukhohlisa akutshela izinto ayicabangayo. Alingise labathanda ukuchazwa ngamaphupho. Umuntu ufike ezokuxoxela iphupho athi uphupha into ethize manje lento imxakile. Uma umtshela ukuthi alazi bese usho yena futhi uthi hey lento ngikubona ngazathi ukuthi nokuthi. Khona abantu nje ababhizi abawathanda kabi amaphupho. Siyakhumbula namlezi ayikhathe indala kwakunezincwadi. Ngisazi ukuthi akuthiwa yini igama layo. Kodwa yayichaza amaphupho. Bethenge lezo zincwadi. Ngoba bayathanda abantu ukuchazela izinto. Nizothi isihlobo sami woza kuJesu ukuze mazi. Uyamazi uNkulunkulu omkhonzayo. Esekuhlenge kangaka, esekuthwale kangaka. Bangaka abantu okhule nabo nibancane waxoxela ukuthi ingane kaMasibanibani yashona ngabe ingangawo. Abanye babo ufunde nabo esikoleni. Kwamenyezela esikoleni kwathiwa umntwana uSibanibani akasekho emhlabeni ushonile wangcwatshwa. Waphuma esikoleni yasebenza namhlanje kasimbusuze wathola impesheni. Namanje lo uNkulunkulu okuhlengile awukamazi na. Iculo lithi nengubo sinikiwe. Ngiyiphi wena ingubo enikezwe ukuze ngimazi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ukuze ngimazi. Kodwa ningamhlubuki uJehova. Wancela ake sihambe uNkulunkulu wethu singamhlubukanga. Ukumhlubuka ke akusho mhlasimbe ukuyeka noma ukuhlehla ekukholweni. Kuyenzeka umhlubuka uNkulunkulu uphakathi ebandleni. Ngezinto ozenzayo. Ma kunikela usho wena kuqala nabangazi ukuthi angisebenzi.
Anginayo imali yokwenza leyo nto. Njalo makwenziwa izinto ebandleni uyathula futhi awukhulume ebandleni. Wazizwa njengomuntu omuhle oyiphethe kahle kanti uyaphikisana nezinto zebandla. Angizwile nje ukukhulunywa ukuthi nokuthi ngivele ngayithulela nje. Ngoba vele ngiyayibona lento ayizukulunga. Usumhlubukile uNkulunkulu. Kanti indlela okhonza ngayo noma ethemba ngayo uNkulunkulu ukuthi awumhlubuki yini. Uthi kuKhalebu lana uNkulunkulu mayithanda uyakusingenisa kulelozwe izwe elinobisi nezinyosi. Kodwa ningamhlubuki uJehova. Abanye amazwi manje mhlubuka anike ukungena khona. Ngisho ningangena nizofa. Isiphetho lesalamadoda ayishumi athatha amatshe afuna ukukhanda uAaroni noMoses noJoshua noCaleb. uNkulunkulu wavele wenza nje into elula. Wavele wavula umhlaba aphosela phakathi wawuvala futhi umhlaba wabasengathi akukho lutho. Ngoba ayisemhlubukile uNkulunkulu. Kuyenzeka kube nezinto oyifunayo ungayitholi kanti usumhlubukile uNkulunkulu. Mafunda amahubo lapha ku-106 lapha namavesini uthi ke babelesela uNkulunkulu noma ngakukhothi ngendlela kuyiyo kodwa bafuna izinto uNkulunkulu angabanikanga zona wase edala ukonde emphefumulweni yabo. Khona abantu abamhlubukayo uNkulunkulu ngezinto abayifunayo uma sebeyitholile umphefumulo wabo wonke wondiswa yini lezi zinto azinaso isibusiso ayiveli kuNkulunkulu ukuze ngamazi uyamazi uNkulunkulu omkhonzayo na nangu uKhalebu uvelile washo wathi uma uNkulunkulu ethanda okwethu ukuthi singamhlubuki akakamhlubuki uNkulunkulu wena ngezinto ozenzayo nangezinto oyikhulumayo. Ukuhamba kwakho uhamba ngayo yini indlela uNkulunkulu ayifunayo. Asambene ngendlela uNkulunkulu ayibekile. Senze lokhu uNkulunkulu akushoyo kithi ukuze singone kuyena. Ngoba siyona ngokubheka, siyona ngokucabanga, siyona ngokwenza. Laba bantu ke bafaka icwecwe kuwona wonke uIsrael. Balahla ithemba. Uyimbona umuntu mayiselahla ithemba. Mayiselahla ithemba uzothi ayi uma uNkulunkulu ekhona. Ngobona ngokuthi kwenzeka ukuthi nokuthi. Omunye akusho lokho ngishethandaza athi uNkulunkulu mawukhona ngicela ukenzele lokho ukhona uNkulunkulu akazojikiswa isimo sakho. Okwakho ukuthi umazi. Nansi into ebalulekile. Yazana wena noNkulunkulu. Ungatshelwa ngabantu ukuthi uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu wenza ukuthi mazi uNkulunkulu. Uma ungakamazi mfune khona uzotholakala. Noma ungathola ukuthi mhlambe incane into ekubambile awazani naye. Incane kakhulu into ekubambile. Ufuna uthanda izinto ezingenakukusiza. Uthanda izinto oyibone kwabanye abantu kanti uNkulunkulu akawabelanga zona. Izinto uNkulunkulu angababele zona yizona umuntu ezimkhabayo agcine ngokulimala engabe safinyelela endaweni efanelekileyo. Abanye ukufuna izinto kungeyisisikhathi bayithole ngenkani. Uthi mase beyitholile kube yizo ezibalimazayo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ake simazi uNkulunkulu wethu esimkhonzayo. Singahunyushelwa ngabanye abantu abasemaceleni. Yiba umuntu omaziyo uNkulunkulu wakho. Ube nendlela yokuya kuye. Khona yonke into oyifunayo uzoyithola ngoba ayikho into engekho kuyena. uKhalebu ke wamisa isibindi uJoshua, wamisa isibindi uAaroni, wamisa isibindi uMoses, okuyena uMoses wayebathumile.
Ngitshele laba bantu baguduze lapha eKenani babuka yonke indawo insuku eziwu40 besahlola nje izwe kodwa uma bephuma baphuma nomyalezo ozokwethusa abantu. Ningathi seningene ezweni nafike nalihlola bese nibuye kuba yini futhi enisho ukuthi uNkulunkulu akazukunisiza laba bantu bazonibulala. Uyamazi kahle ukuthi uNkulunkulu omkhonzayo. Asikhonze uNkulunkulu wethu bazalwane ngokwendlela afisa simkhonze ngayo. uJesu Kristu inkosi. Asimkhonze uNkulunkulu ngokwendlela afisa ukuthi simkhonze ngayo. Simazi sihlanganyele naye einhluphekweni zokuma uhlangana nenhlupheko musu kumhlubuka. Ngoba ezinye zeinhlupheko zikuyisa endaweni efanelekileyo. Ningamhlubuki uJehova. Ake sibe yibandla bazalwane elingezumhlubuka uJehova. Sithi noma sihamba endleleni singamhlubuki uJehova. Ngoba once amhlubuka uyosuka kithi siyibone singabahambazi. Singamhlubuki. Zikhona izinto eziba inkinga empilweni. Uzubone sengathi uNkulunkulu kulahlile. Akakulahlile uNkulunkulu. Kodwa ufuna ukuthi umazi. Noma ngabe kwenzakalani empilweni yakho. Noma ngabe uyasibona isimo ukuthi siphambana nawe. Kuba sathi uyazama ukuhlanganisa kuputshuke ngapha, uthi uyavala ngapha kubhoboke ngapha. Yana kuNkulunkulu omaziyo. Musukuzwa ngabantu ukuthi kiwa kanjani uNkulunkulu. Mazi uhlanganyele naye enhluphekweni. uJesu Kristu inkosi. Ngiyethemba ke bazalwane uNkulunkulu uyosibusisa senzele umusa ekumazini kwethu. Singavumi ukukhonza uNkulunkulu ngendlela ethandwa ngabantu. Kodwa simkhonze ngalendlela afuna ukuthi simkhonze ngayo ukuze ngimazi. Umbuzo uthi uyamazi uNkulunkulu omkhonzayo na? Uyahlanganyela naye enhluphekweni? Noma uma sekunenhlupheko uyambalekela. Ungabaleki isihlobo sakho. Inhlupheko yizo ezikuyisa la kufanele ukuthi uyofinyelela khona. Ngoba ngesikhathi uyibalekela inhlupheko unweba isikhathi sazi ukuthi zingapheli. Uma uNkulunkulu wethu ethanda uyakusingenisa. Kodwa ningamhlubuki uJehova. Amen. Sibe yibandla elingezomhlubuka uNkulunkulu. Noma abantu bengakhuluma kanjani singamhlubuki uNkulunkulu. Noma izimo zingaphambana nempilo yakho kodwa ungamhlubuki uNkulunkulu. Cula ke iculo lapha 158. Oh, 159. Ungambeshi dawu Jesu wazithwalizo angesemiye ekokota oyinkosi
Baba wethu onamandla onke, Baba wenkosi yethu Jesu Kristu. Baba siyabonga emini yasekuseni namhlanje. Sibonga amazwi asikhuthazayo ukuthi impela simelwe ukukwazi. Sihlanganyele nawe enhluphekweni. Sibone amandla okuvuka kwakho ethuneni. Lokhu kusinikeza isibindi ukuthi noma sihlangabezana nezinkinga endleleni, lokhu okushilo ezwini lakho awuyikukuphikisa. Siyacela Nkosi usize ingqondo yethu encane nenhliziyo yethu encane. Kubambe izwi lakho ngendlela efanelekileyo. Baba kuvuke oKhalebu balesi sikhathi abazothi uma uNkulunkulu eshilo kuyokwenzeka njengokusho kwakhe. Sizwe sasithuthumela lana sinovalo ngenxa yombiko esiwuzwile uqhamuka kubantu ababonile. Wasukuma umuntu obone njengabo laba ababonile, kodwa waba nokwehluka ngoba uyakwazi ukuthi ungubani. Ngathi nathi enhlizweni yethu nasengqondweni yethu besingakwazi ukuthi ubani. Sisizeke Baba njengebandla impela singasuki kuwe, singakucunuli endleleni, singahlehli kuwena, sinamathele kuwe ngezikhathi zonke, ukuze noma uSathane efisa ukuzosidunga njengebandla, kutholakala ukuthi Baba siyakwazi, kutholakala ukuthi sihlezi kuwe. Nanti ibandla lakho Baba, libusise kube yilona lowo ahambe nezwi lakho, akhumbule ukuthi lokho okushilo ezwini kuyokwenzeka. Singavumi nokwethuswa imisindo esizwayo, singavumi nokwethuswa izihlakaniphi zalelizwe ngembono nangamaphupho nangeziprofeto ezingaveli kuwe. Sinamathela ukuthi lokho okushilo kuyokwenzeka njengoba ushilo. Izwe wabathembise lona wabanika, ababuya nombiko ongemuhle bonke bafa. Siyacela Nkosi ukuthi sithathe umbiko kuyiwona sihambe ngawo, ngoba nokubuya kwakho kuseduze, asazi ukuthi kunini. Cela Nkosi ukungasuka endleleni osibeke kuyona, sigcwalise usinikeza amandla njengebandla, sihambe ngokwethemba nangokukholwa ngegama lika Jesu Kristu Nkosi yethu, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Amen. Sabona bazalwane.
sifike emaphethelweni enkonzo.